Ningizimu Afrika kuphika nakuphi la kufinyelela khona umabona kude wakho Inyanga YoMpedi TV. Namhlanje ke sihleli naye uprofessor, sihleli naye Inyanga YoMpedi, sihleli naye Mkhulu Hoti. Mkhulu Hoti ake sikubingelele siphinde sikwamukele futhi ohlelweni lethu namhlanje. Bakwethu ngiyabusala lokubulisa la Inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti awunyanga yabantu bakwethu yonke umhlaba wonke jikelele usuka kuphi na kuphi nginyanga yakho siyabonga. Sibonge Khehla. Namhlanje ke topic yethu soke sibheke kabanzi. Soke sikhulume kabanzi Khehla ngomnikelo WamaNazareth. Ake sibheke nje singasashona lena le. Khehla awucacisele umbukeli kunalomuthi lo umuntu afika umnikeze wona bese uthi akahambe ayonikela kumaNazareth. Kungani ungathi akanikele emaromeni okanye uthi akanikele echurch? Why uthi akanikele kumaNazareth? Ake ngibulise futhi bababuyela semakhaya lobulisa Inyanga YoMpedi ngiyaphinda futhi. Umbuzo uthi kungani ukuthi umuntu anikele esontweni lamaNazareth? Ake siqale la ukuthi ubuNazareth abaqala kuphi noma kwenzenjani. Number 1, uma sifuna uNkulunkulu noma sikhuluma ngoNkulunkulu, uNkulunkulu umthola enkonzweni yamaNazareth. Mkhulu Hoti uzama ukuthini umusho kanjalo? Zonke inkonzo yamthola uNkulunkulu kodwa ake sikhulume nomuntu owambulela ukuthi uNkulunkulu ubani noma uNkulunkulu imvelaphi yakhe usuka kuphi noma kwenzenjani. Masikhuluma ngobhombela, sikhuluma ngestimela samalahla. Wahamba lo muntu lo wayentabeni, mefika entabeni uBhombela athola ukuthi yena megibela intaba bekuyintsizwa leya yawamayekisa leyana. Kodwa mefika entabeni athola ukuthi umvelinqangi uyaziveza kuyena. Umvelinqangi eziveza kuyena waziveza kuyena njengoba waziveza kuMose. Uvelinqangi waziveza kuMose wathi mina ngikuYahweh Elohim, uNkulunkulu okhokho bakho. Uma uBhombela egibele phezulu kwentaba, mefika entabeni wathi uNkulunkulu kuyena mina ngikushembe and wena ngikwenze ukuthi wena ube yimina. Njengoba wena ngikwenze ukuthi ube wena ube umina, bonke abantu abazobona wena bazabebona mina. Kodwa kukhulunywa ngobani? No kukhulunywa straight no Shembe uBhombela umqali wendlela. Kwase kuyikuthi ke lo Shembe lo uNkulunkulu aphila kuyena, yena kwaUNkulunkulu emhlabeni amba ngenyawo. So kuyimanje Inyanga YoMpedi Mkhulu Hoti ambulelwa umuthi kwathiwa lo muthi lo kumele ukuthi umuntu wena Mkhulu Hoti ageze ngawo. Meqeda ugeza ngawo ahambe ayonikela enkonzweni yamaNazareth ukuthi ngicela kube kanje nakanje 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 phezulu kwempilo yami. Then leyo nto leyo iyofezeka. Lo muthi lo uma umuntu ufuna kumele ukuthi umuntu angifonele ekwazi athole yonke into in details ukuthi inini. Kodwa lo muthi lo uma umuntu egeze ngawo kungaba kuyikuthi umuntu osuke ezeCC, kungaba kuyikuthi umuntu osuka la kwiNyanga YoMpedi, kungaba kuyikuthi umuntu osuka la kule nkonzo sikhonza kwena la ekhaya, noma kungaba kuyikuthi umuntu osuka euniversity noma umuntu osuka kuphi nendawo kaMudise. Kodwa kufanele ukuthi meqeda ngesabatha elizayo ahambe ayonikela enkonzweni yamaNazareth. Ngasho kubantu ngathi mina ngumuntu obonisa izinto, ngiyatshela izinto. So njengoba kuyimanje umuntu ayeze uthatha lento le. Umuntu ephethe 10,000 simnika kahle lenduku le. Lenduku akusona isithwalo kodwa into ekwazi ukuthi iphakamise umuntu imlekelele. Makhosi. Khehla kunomuntu lana ozothi mina ke njengoba nginebusiness nginamabhizinisi, nginamatekisi, nginamagaraji, sikhona isidingo sokuthi ngithathe le nduku okanye le nduku ifuna abantu nje mhlambe abasayizamela abasemabhizinisi aphansi. Uma sikhuluma ngoShembe Khehla sikhuluma mhlambe ngenye inkonzo enkulu la eNingizimu Afrika. Uma umuntu eyelaphaya ehamba egeze ngale nduku le bese yaqelela, wena umuntu namagaraji, wena umuntu ophezulu, wena umuntu ofuna ama promotion emsebenzini, wena umuntu ofuna ukuphakama, wena umuntu ofuna ukuba nakho konke emhlabeni, wosithatha le nduku le yakho. Ayikhethi umuntu, ayikhethi balo muntu, ayikhethi imhlobo, ayikhethi ukuthi usuka phi noma usukiphi. Thatha le nduku, hamba umuqeda geza, umuqeda uhambe uye enkonzweni yamaNazareth. Ufike uqele gokhulukhulwana bakaBhombela, ufike uqele gokhulukhulwana bakaThingo lamakhosazana, ufike uqele gokhulukhulwana bakanyanga yezulu. Uzokwazi ukuthi yonke into ikwazi ukuthi ilunge. Ufike uqele gokhulukhulwana bakanyazi lezulu. La manje ke sengikhuluma ngabantu abaphatha ihlalo zakwaShembe, kodwa la siqonde nje kuBhombela ngoba ngihambela mina ngoBhombela. Oyena Shembe oqiniso, yena Shembe oqala. Hamba uyoqela kulo Shembe lo. Ufike uqele konke. Ushembe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Siyabonga. Sibonge Mkhulu. Khehla lami ake siphinde sibheke la. Imizi eminingi ipichithekile, imizi eminingi ivaliwe njengamanje amadoda asele nezingane, omama bayahamba, bayalamba omama. Lento yokungavuki kwenduku nalento yokunyipha kwenduku, induku ibe encane. Ake ucacisele umbuke ukuthi kudalwa yini, mhlawumbe ikhona indlela yokukulapha. Ababhonyelwa abantu emakhaya, ababhonyelwa obaba,
ababhonyeli amapipi ahleli nje amapipi awanamsebenzi. Ake ngithi namhlanje bonke abantu noma obaba abanenkinga yokuthi bona bangabhonyeli bangavukelwa uma sikhuluma straight. Lento le idalwa yini mkhulu? Lento number 1 idalwa ukuthi umuntu usuka ashawe ngekhanda lofutho. Uma umuntu esebenza ngekhanda lofutho, lento le iyanqiphisa induku yendoda, iyenza ubaba futhi angavukelwa. Into emqoka la ukungavukelwa nenduku engakhuli. Then size endabeni yokuthi mkhulu, uma umuntu edlisiwe adliswa umfazi oqala, asuka kulo adivorce naye ayogana futhi umunye umfazi emdlise futhi, kwenzakala ini? Uma lokuhamba ungena yonke lemizi le, wena uyisikhiya sa yonke lemizi le, uloku yangena uvula la, uloku yangena uvula la, uloku yangena uvula phaya. Into enzakalayo ukuthi ugqina usunenkinga yokuthi ungavukelwa uma uyindoda. Then uma ungavukelwa uyindoda, ungizwe kahle, ugqina induku yakho ayisavuki, induku yakho ayisasebenzi, usunenkinga manje endukwini. Then lento le iyenza ukuthini? Iyenza ukuthi induku yakho ingasakhuli, ingasabi namandla. Instead of induku ikhula neminyaka. Instead of induku yakho ikhula neminyaka yakho, yona iyancipha ngeminyaka yakho. Then kwenzakala iniki, kwenzakala ukuthi induku yakho isihleli njalo ifinyele ayisasebenzi. Then lapho ke ngidinga ukuthi umuntu eze la kunyanga YoMpedi mkhulu azodonate umuthi obizwa nge-Nigerian Buffalo. I-Nigerian Buffalo kuyimanje ihamba ku-4,500. Uma umuntu edonate i-Nigerian Buffalo ikwazi ukuthi umsebenzele. Then umbuzo ngathi mkhulu, manje i-Nigerian Buffalo uma ngidonatile iyongisiza ngani? I-Nigerian Buffalo ikhulisa induku yendoda, iyayiqinisa, inika amandla. Ayinandaba ukuthi uphethwe ishukela, uphethwe yini, mhlambe udla amaphilisi wama-chronic diseases, ayinankinga lento. Wena uyaphuza umuthi wakho, yonke into ekwazi ukukhanya kubonakala ukuthi uyangaphi. Then lento le futhi ngichaza ngokuthi yenza ukuthi unkosikazi akuhloniphe futhi ube namandla. Then size la, umuphi ukudla noma ikuphi ukudla kumele ukuthi ngikudle mkhulu uma ngisebenzisa lo muthi lo? Sorry ukuphazamisa khehla, ngaphambi kokuba singene ekudleni. Ake siqale sicacisele la. Amahlathi maningi eSouth Africa. Kungani lo muthi ukhetha ukuhamba olanda eNigeria? Okay. Nansi indaba. Ake sikhulume into eyiqiniso. Singadlali ngabantu khehla, singadlali ngabantu. Uyabona uma sikhuluma nje iqiniso, amadoda aseningizimu Afrika, iSouth Africa yonke jikelele, compared to ama-Nigerians, abana induku khehla. Induku umifuna uyibuze eNigeria. Indoda yaSouth Africa ayikwazi ukuqhamba indoda esuke eNigeria ngoba bayazi ukuthi bayiphethe. Labantu abathi shut up, bayiphethe induku, akusinto yamanga. And abafazi bethu bala eningizimu Afrika bagijimela bona shut up ngoba bayiphethe induku. And njengoba induku bayiphethe kanje, inkinga indaba isela imihlaba yethu khehla ayifani. Njengoba imihlaba yethu ingafani, iNigeria when it comes to umuthi iphethe umuthi, asingakungabazi lokho futhi singakhuluma amanga. Imithi eminingi inyanga YoMpedi lapha abantu ngemithi esuke eNigeria. So nansi indaba, lezi hlahla zangalezi zinamandla udlula lezi ngala because of i-weather. INigeria ukwazi ukuthi uma kuyi-winter khehla uhambe nje ufaka i-shirt kuphela ngendlela ekushisa ngayo. And imithi yaseNigeria isebenza kakhulu. And lesi sihlahla lesi seNigerian Buffalo isihlahla esisibiza ngentongo mambo. Intongo mambo lesi sihlahla lesi awukwaze kulapho ziwuthule ihlahla lesi, awukwaze ukuthi siyenze ukuthi umuntu akhule induku uma lesihlahla lesi singena minyaka e120 noma 180 years. Kumele ihlahla lesi sibe ngako ngeminyaka. Then thina South Africa asikho. Ingakho kumele ukuthi kube import esilanda from eNigeria siyehle nayo, size nayo la eningizimu Afrika eGoli, then sikwazi ukuthi silaphe lamakhehla afuna ukulapheka phezulu kwendaba yenkinga yenduku zabo. Sibonge khehla. Ake ucaciseke njengamanje ukuthi kambe kumuntu ke yiziphi mhlawumbe izinto engafanelanga azidle noma izinto angazidla ezomlekelela ukuvusa imizwa? Ayonkume nabantu aseningizimu Afrika, wena umuntu olandelela inyanga YoMpedi TV, wena umuntu onothando nenhliziyo for inyanga YoMpedi TV, wena umuntu ophila for TV le. Uma uyindoda, musa ukudla ufish. Ufish unenkinga when it comes to ukuvusa amasosha omzimba, especially imizwa yakho. Ufish ubulala ama-cells enduku yakho. Ufish ubulala ama-tissues wenduku yakho. Ufish uvala ukuthi induku yakho ikwazi ukukhula. Ingakho in all African tribes mostly ufish awufunakali. Inyama yengulube
inyama yengulube ibulala ipipi lendoda ukuthi lingakhuli, ibulala nemizwa nokuthi ingavukelwa. Okay, inyanga YoMpedi Mkhulu uthini kumina? Ake ngize kule ndaba ke manje ukuthi kumele ukuthi udleni uma uyindoda. Uma uyindoda usebenzisa umuthi wenduko, akumelanga khehla uhluka namaqanda. Amaqanda aeda imizwa. Thola ingane ena 16 years edla amaqanda, uyithola imithisa zonke ingane ezikhona la kule lokishi, imithisa yonke indawo. Uthole ingane ena 15 years yentombazana esihambe futhi izingane zesikhathi ngo12 years manje edla amaqanda nqamashi, uzothola ingane yakho imitha nyaka nonyaka. Amaqanda namandla ngendlela eyisimanga. Then size watermelon. I-watermelon ikwazi ukunyusa ama-vitamins omzimba, ikwazi uku-add ama-vitamins amaningabi. Ngiyofika into lengidalule kahle ngelinye ilanga. Then size kunyama yenkukhu. Inyama yenkukhu kehle ibalekile ukuthi indoda idle. Uma uyindoda idla inyama yenkukhu. Mina ngidla inyama yenkukhu more than zonke inyama. Kungani Mkhulu? Inkukhu ayibhayisi. Inkukhu inamandla kakhulu comes to ukulalana ngendlela eyisimanga. Ingakho ubona ikwazi uku-etha ama-vitamins kakhulu nama-cells akho nama-tissue ukuthi akwazi ukuthi akhule kuwena emzimbeni wakho. You can Google this, you can check this wherever la ufuna khona. Then emva kwalokho into eda ukuthi impipi yendoda ikhule kahle futhi ibe namandla, ayikho into eda ipipi nje ngebanana. Ubanana khehla uma uyindoda uhlala udla njalo, ngiyawudla nami. Phela nami ngumuntu noma ngumprofeti nabafazi. Ngiganile phela nami. So kufanele ukuthi ngibe namandla. Mina uma ngafika la enkonzweni nami every Sunday, uyongithola ngipreach ngithi uNkulunkulu uthi lithi igama lenkosi, ngihamba ngigijima stage ngoba ngisuke phela ngizwile phela ngimnandi. So ubanana ueda kakhulu ukuthi ama-vitamin omzimba, especially uma usebenzisa i-Nigerian buffalo, ikwazi ukuthi induku yakho iluleke ikhule. Then singalibali singakhohlwa into ebaluleke kakhulu, i-cucumber. I-cucumber ibaluleke kakhulu. You need ukuthi uma uyindoda udle i-cucumber day and night. Nawe nje ububuka i-cucumber uyibhekile uyabona ukuthi i-cucumber ngathi ipipi ngokwayo. Awuyibuzi. Nawe nje uyibhekile uyabona ukuthi i-cucumber iyipipi ngokwayo. So kumele ukuthi i-cucumber uyidle. Then Mkhulu ey'ntweni zamanzi yini engayidla? Into ongayidla i-salmon. Usalmon akusifish. I-salmon ungayidla, iya-eda ukuthi ipipi lakho likhule, lidonseke, liluleke. Then into yokugcina, make sure that udla inyama yezilwane. For example, thola ukuthi idla ibiltong, ihash. It's good for induku yakho. Idla futhi inyama yespringbok, it's good for induku yakho. Izokwazi ipipi ukuthi liluleke. Awubuze khehla, buza khehla, buza. Sibonge khehla lami, siyathemba ukuthi amadoda achazelekile and amadoda ayazi ke uma esethenga umuthi wenduku ukuthi kuphi la ezomthola khona umkhulu Hoti. Inamba ziyavela escreenini, umuntu akafone acele mhlawumbe a-odele uma kuthi ukuthi okanye eze asondela azoyithatha. Khehla ake singene la. Kunaleli kuzana, kunaleli umuthi lo onikeza abantu ubizwa ngephondo le-gambling. Nkosi yami. Awucacisele umbukeli ukuthi uphondo le-gambling ngabe uphondo olukanjani? Mhlawumbe uphondo olishiye ekhaya uyaliphatha, lusiza ngani? Akuthi nje ukunaba kabanzi ngalo. Bakwethu emakhaya abantu abadala ke ngikhuluma namhlanje. Lana ekhaya nginamaphondo different e-gambling, amaphondo awu2. Nginephondo lomuntu othi mina ngiphila nge-gambling Mkhulu. Mina ngiphila nge-gambling, angiphili nganex. Lapho ke ngifuna umuntu aphathe imali ngange 15,000 nginike luphondo lolu. Lolu phondo umuntu lo akaligaci, ulubeke ekhaya. Lolu phondo luba ngathi isigubhu. Then uma uqeda ufika wena uphahle. Lolu phondo uma uphahla ngalo uphahla ngemali nje emasilver. Imali yamasilver nempuphu. Kungani Mkhulu uphahle ngemali yamasilver nempuphu? Ukudla imali ukudla. Imali ukuphakama, ukudla ukuphakama. Indoda engalambi kwayo hlezi kunempuphu. Kodwa indoda elambayo makumele ithenga impuphu yaqashanisa qala ihlangahlanganisa ibonke ihlanganisa lokhiya noma lokhiya. Kodwa indoda engalambi efana noMkhulu Hoti angina stress sempuphu. Ngihlala ngihleli nje kanje. Angina stress sempuphu. Angizukutshela manga. Mina namhlanje khehla nanoma ngithi umfazi wakho ngiyamfuna, ngamlobola namhlanje ngiqede namhlanje ngimlobola namhlanje futhi kuphele next senze nje white wedding. So mina ngifuna amadoda njalo ke. Umuntu othi ufuna into enjalo. Ufuna into enjalo, fiyana 15,000 kunikeza uphondo le-gambling. Lolu phondo lubeke endlini, uphahla ke luphondo lolu, ucele imali ucela ukuphakama. Then ngibe nomuntu ke uthi mina ngifuna nje uphondo Mkhulu oligaqala entanyeni.
lolu phondo lisazi eliphondo leli lana ufika nemali engange 4000 rand kunikeza uphondo le-gambling. Lolu phondo ufika ukusebenzise kunikeze imithi ewu2 yogeza, ufika ugeza ngale mithi le bese-ke uyizwe luphondo lolu, then konke kukwazi ukuthi kukhanye, then kube nophondo oluncane lungaka oluphansi kwalolu lubiza imali engange 3000 rand. Amaphondo-ke lawa uwafakayo bese uhambe uyogembula, iyo nto enzakalayo. Makhosi. Sibonge kahle. Ake ucacise la. Kunomuntu ozothi mina Mkhulu Hoti ngilifuna uphondo le-gambling ngomuntu wesifazane. Makuthi ngikuma period ngiyakwazi nokuhamba ngiyogembula. Makuthi uyindoda uthi kade ngilale nentombazane ngiyakwazi nokuqeda lapho ngihambe ngilisebenzisa uphondo noma kufanele ngilinde izinsuku. Ukulalana is part of life. Ukulalana kwenza uNkulunkulu. Wonke umuntu okhona emhlabeni wavela ngulalana. Imina nje ngedwa engavela ngulalana. Ngasa nje ngikhona. Then kuloku nje kunjalo nje khehla lamakhehla. Kunjalo nje. Into yokulalana it's so important. And futhi ukulana uma ungakwenzi uyagula. Uma futhi ungakwenzi ugcina usudlengula ingane zabantu. Uma into zikaHoti bakwethu, I need to say this on air abantu bayizwe. Before ufaka uphondo lakho, geza kuqala ngensipho. I repeat again. Before ufaka uphondo lakho, geza ngensipho, then ufaka into yakho. Usuke emfazini, usuke endodeni, okuma periods. Wena geza nje, ucela geza, faka into yakho. Uzihambele ezintweni zakho, ukwazi ukudla imali. Imali uyayidla, imali ayina ukuthi usukuma periods noma ukho kuma periods. Mina noma uza kumina kwinyanga YoMpedi Mkhulu Hoti, angeke kuze umuntu wesifazana uthi Mkhulu bengifuna usakubuza kusasa bese ngithi ungeze kuma periods. Ema period nakho ngfunani? Ngiyenza ngama period akho mina. Mina ayinakuthi kunokwenza ama period akho awana inkinga. Wena woze enyangeni uzosebenza uthola impilo. Makhosi. Sibonge mbukeli wami, sibonge kakhulu Mkhulu Hoti. Bekuyiyona ke inyanga YoMpedi TV. Siyabonga.